Yeah, Durban Network kukuphi la sikhona na? Sila eduze kwaseMabhida kwi-Mother of All Maskandi Festival. Sinithembisile sathi sizonikeza wonke ama-artist aperformayo. Nizwele nina ukuthi azizwa kanjani mfowethu. Uzizwa kanjani ukuba ingxenye ye-Mother of All Maskandi Festival namhlanje? Ngijabule kakhulu mntakababa, ngiqamba ngijabule kakhulu mfowethu. Yes. Yeah. Uduma kahle abantu baloko liyaqhubeka uthando. Uyakhula kubantu ne-fan base yakho iloku iyakhula. Ngabe yini mhlambe leyo yenza kahle ngokubuka kwakho? Lokhu ngisagxile esiphiweni sami mfowethu. Angwagijimisa ama-trend, ngigxile esiphiweni sami ngaphiwa sona ilokho kuphela. Yes. Yeah. Ihlwele zakho abantu abeze la bakujabulele kakhulu bayijabulela ne-performance yakho ngathini ngalokho? Bengabe bejabulele bani mfowethu ngaphandle kwami. Yimi umuntu othandwayo vele ngokweqiniso. Abanye abantu baphephwa nama-trend kuphela. Umuntu njalo nje mfowethu. But sesikhuluma mhlawumbe ngabahleli beMaskandi be-Mother of All Maskandi Festival ukuthi bahlele umcimbi osezingeni elingaka banika abantu abanisupporta ama-supporters eni ama-fans eni ithuba lokuthi banivotele. Ungathini wena kubantu abakuvotele bakubeka la namhlanje? Cha mfowethu ngithanda ukubonga kakhulu mfowethu kubantu abangisupportile nabangivotelile ngoba phela kukhombisa uthando abanalo ngami ukuthi zonke izinto ezenzakalayo eSouth Africa lingasali ngaphandle igama lamaPhathi efika. So lokho kungijabulisa kakhulu ukuthi kukhomba ukuthi nginabalandeli abaneqiniso. Sikhulume ngomculo wakho, bayawuthanda abantu umculo wakho. Yini leyo yenza ihluke mangabe uya e-studio? Ukubhala nje mfowethu impilo kahle kahle eqinisweni mfowethu ngibhala impilo mfowethu mina lokho nje kuphela. Akukuningi kakhulu ukubhala nje impilo okwenza ukuthi wonke umuntu relate. Yeah. Mhlawumbe abangafisa ukulandela kuma-socials be-Durban Network bangakuthola kuphi ama-social handles wakho? Facebook uDumahle SA, ku-Twitter uDumahle M, Instagram uDumahle SA, TikTok uDumahle Iphathas. Yeah. Sengivala nje eyokugcina ngci abantu kade bazi ukuthi uMaskandi umculo wabantu abahamaqaba abahamabhinqa kodwa sowukhala nasemanyuvesi lithuni ukuphawula kwakho lapho? Mfowethu ngicabanga ukuthi sewinto yawo wonke umuntu isintu lento. Noma uthi ufunde kangakanani kodwa uma umuntu oyisintu iyafika kuwo. Siyabonga mfowethu.